Siyathokoza bogogo nomkhulu. Ugogo bathi nembatha lona ku-channeleni enikhonze kakhulu. Namhlanje sikhuluma ngesimo sokubethela, sikhuluma ngesimo sey'khonkwane. Yini ikhonkwane? Zisebenza kanjani ikhonkwane? Ziyini? Umuntu mekhuluma ngesikhonkwane usuke ukhuluma ngani? Ukuthi sisebenza kanjani? Simi kanjani isikhonkwane? Isinjani isikhonkwane si-strong kunesinye? Izinto ezifana nalezo. Yizo-ke ikhonkwane lezi madoda. Ziyaphuma, ziyakwangcobo-ke lezi. Njengoba nisibona-ke lesi sikhonkwane lesi inhlonhlo enkulu. Sinjena-ke lesi sikhonkwane lesi. Impunzi lena. Uphondo lwempunzi lolo njengoba nilibona njena. Seyithake lesi sikhonkwane bese sifaka ispice ngaphezulu. Ispice lesi sibona phezulu, niyabona ukuthi axubene. Chaza ukuthi yini ispice-ke lesi nesibona ngaphezulu. Zikanjena-ke ikhonkwane inhlonhlo enkulu. Njengoba siyibekelana-ke inhlonhlo enkulu zithatha ilight, ngoba ngesikhathi sesoyithatha-ke manje na sesoyihloma kuyoba kusebusuku. So okwamanje na zithatha njena isimo selight ukuthi zona zohlala ebukhanyeni noma kuthiwa kumnyama, bese zikwazi ukuthi zigadle emntini ozokwenza ukuthize. Le client lena ngiyenza lezi ikhonkwane ube nami songobalile u5 years ogcwele njena every year, twice a year ushintsha ikhonkwane. Ungayitshela ukuthi wena ihlanyiswa imali, cha, uyazi ukuthi ngokwenza kwakhe lokho yini ayigwemayo ukuthi ingenzeki esimeni sakhe sasekhaya sokuthakathwa. So it's very important ngani zakwethu ukuthi igceke libethelwe njengoba nibona lokhuzana lokho kubuya la kulolu phondo lolu lwempunzi, and then sikhanda kulo-ke impunzi-ke ngaphakathi-ke ilokhuzana. Ziyabila nje manje, ziyabila ukuthi intuthu yakhona iphuma kancane, kanti namhlanje kunomoya, kodwa ziyabila lezi ikhonkwane. Zilindele noma kwasani, zifuna ukugadla, zifuna ukushaya kwasani engahle iphazamisa. Ngani zakwethu ugogo bathi nembatha lona isihloko sanamhlanje na izikhonkwane, ukubethela komuzi. Ngani zakwethu, siyathokoza.